Thank you. Okay, so recordile, I can see. Yeah. Angibabingelela abazalwane egameni likaJesu. Sibuyele endabeni yethu esixoxayo esithathe last week sayibeka la khona sikhuluma indaba yethu elaphaya ukuthi ukuthethwa kwecala lithethwa amazulu kwikhoti yasezulwini, icala lowesifazane othwele icala legazi. Sixoxa leyo ndaba ke bazalwane, icala legazi. So ke uma sixoxa leyo ndaba simelwe ukuqhubeka nayo size siyiqede. Mhlambe ukwenza i-recap kafishane ukuthi leli cala legazi okumele izulu lijaje liqede ngalo. Sixoxeke last week ukuthi kunenkantolo yasezulwini okufanele ijaje kule ndaba esilokhu sihamba ngayo la khona uIsrayeli evela ukuthi noma iJerusalem livela ukuthi liyisithi, kodwa lesithi le yenze icala linikezwa ukuthi owesifazane lo onecala obulale abaprofeti. Ijaji lala sathi umahluleli wakhona uNkulunkulu uqobo, uJesu ehlezi esihlalweni sobukhosi eyindodana yomuntu. Kukhona ofakazi ecaleni elimangalelwe ummangalelwa. Ofakazi sathi abaprofeti, abapostoli, abangcwele abafela ukholo. So bonke laba ofakazi ukuba banikeze ubufakazi obuphelele ngokubulawa kwabo. Omangalelwayo watholakala ukuthi owesifazane okuthiwa wabonakala engumuzi omkhulu. Lo wesifazane uyena komangalelwayo. Saphinda sagcina la khona sesikhuluma ngokuthi lo wesifazane njobe emangalelwa, uNkulunkulu uzomahlulela ngebeast, ngesilo the beast. So lesi silo siyisandla sikaNkulunkulu ehlulela lo muzi omkhulukazi okuthiwa is a great harlot, ukuthi umuzi obizwa ngokuthiwa isifebe esikhulu esibonakala sihleli emanzini amaningi, sigqoke ingubo zakhona zonke, sayifunda i-attire yakhona, yasikhiphela ukuthi ngubani lo. Cishe ekufundiseni
komunye umzalwane ubaba uNtuli kuyavela lapha ya ukuthi kuMatthew chapter 3 ngithi uverse 15 kuyavela ukuthi lo owesifazane kunenzalo yakhe owesifazane kunenzalo yakhe inzalo yowesifazane iyochoboza ikhanda lenyoka inyoka yona ishaye isithende sakhe lo wesifazane so ke siyabona ukuthi le ndaba ayiqali nje sesiyizwa lapha kuGenesis noma kuSambulo kodwa iqale la kuGenesis chapter 3 ngicela ukufundela uverse 15 Amen bazalwane siyafunda uGenesis 3 verse 15 Ngizakubeka ubutha phakathi kwakho nowesifazane naphakathi kwenzalo yakho nenzalo yakhe yona iyakuchoboza ikhanda lakho wena uyakulimaza isithende sayo Hallelujah uthi ke uNkulunkulu la uyobeka ubutha ngicela uhambe nami ngendaba uyobeka ubutha Ngizakubeka ubutha phakathi kwakho nowesifazane ubani okuthiwa kuzobekwa ubutha phakathi kwakhe nowesifazane ubani lo wesifazane ubani lo ozobe enobutha phakathi kowesifazane nalo okhonjwayo ya naphakathi kwenzalo yakho nenzalo yakhe inzalo yakho nenzalo yakhe kuzoba nobutha yes yona iyakuchoboza ikhanda lakho inzalo yowesifazane iyokuchoboza ikhanda lakho wena uyakulimaza isithende sayo wena uyokulimaza isithende sakho lenzalo le bazalwane yowesifazane siyazi ukuthi kungalesi sikhathi eEden umzalwane okhuluma la uthi from Adam to Adam okungukuthi from first Adam to the last Adam so ke leyo ndaba leyo isikhombisa ukuthi uNkulunkulu ngelinye ilanga inzalo yakhe lo okhulunywa ngaye nenzalo yowesifazane aziyokuba abangani yoba nobutha phakathi kwabo okay now uma ubheka ubuka ukuthi le inyoka is the beast inyoka is the beast okay isilwane sasendle is the beast ngalya owesifazane ozala indodana imbewu yakhe iyokuchoboza inyoka noma iyokuchoboza ikhanda lenzalo yenyoka ngifuna nje ukuveza ukuthi ukhona lento okuthiwa yibeast ngale kuSambulo ibeast siyibona kuyinto evela izokwahlulela uNkulunkulu eyisebenzisa ukuba yahlulele uIsrayeli ngokwesono sakhe asezile
la khona kutshengiswa ukuthi uIsrayeli uNkulunkulu uyokumdicilela eindaweni eziphansi aqede ngaye. Ngifuna ke sikubambe nje lokhu ukuthi ukhona ubutha phakathi kwenzalo yowesifazane nenzalo yesitha. Okay. Ayike sesibuyele endabeni yethu. Bese sase singena la empondweni ukuthi uma uvela isilo, the beast, sivela siyisandla sikaNkulunkulu noma sivela simelela umbuso wamaRoma okungumbuso wensimbi esithe uNkulunkulu uke wahlulela uIsrayeli, wamhlulela nezizwe ezithile ezazikhona ngaphambili, zaba isandla sakhe ukuba ahlulele lezo zizwe lezo. Embusweni wokugcina, embusweni ka4, umbuso wensimbi, sibona ibeast kuyisilwane sasendle. Njalo makukhulunywa ngesilwane sasendle ukhulunywa ngomuntu wezizwe. Manje ke ubani lo muntu wezizwe ozobehlulela uNkulunkulu azomsebenzisa ukwenza ijudgment, ashaye uIsrayeli, amshaye ngesandla sokuthi ushawa uNkulunkulu. Akusiyona iRussia le beast le, kodwa is the Roman Empire. iRussia ingena indawo labazalwane njengeinkulumo eziningi ukuthi abantu babheka umongameli okhona kuleso sikhathi bethi hayi impela ufeza leli phupho. Babuke eAmerica babone uTrump bathi hayi ufeza leli phupho noma ufeza lesi siprofeto. Umbuso ngokweBhayibheli umbuso wensimbi wokugcina okuthiwa uyoqedwa umbuso owawumi ngokweRoman Empire. iRoman Empire umbuso wensimbi, yiyo ke lena ebizwa ukuthiwa yibeast. Sesizwa ke manje impondo eziyishumi, amakhanda awu7 bezi impondo eziyishumi. Fanele sikuchazeke lokhu ukuthi impondo eziyishumi zimelele ini. Impondo eziyishumi zingamakhosi noma ababusi ababengaphansi kombuso wamaRoma. Sike saxoxa ngaphambili ukuthi umbuso wamaRoma umbuso oqinile kakhulu, okungumbuso wensimbi, isandla esinamandla uNkulunkulu ayifisa ukucindezela ngaso bonke abahlasela abaprofeti nezithunywa kanye nenkosi uJesu uqobo. Yiwo ke lo mbuso owawuhlanganyele usombimbini lokusebenza, uliwa nabaprofeti, uliwa nenkosi uJesu, uliwa nabangcwele nabapostoli, nabo bonke amaqhawe afela inkolo. Ubani lo lwayo? Kulwa lo wesifazane. Owesifazane uthi inkosi yakhe usiza. Inkosi yakhe inkosi evela lapha from the Roman Empire. So lokho ke kwamenza uNkulunkulu walugodla ulaka lwakhe azokwahlulela ngalo, ehlulela laba bantu. This is the defendant, ummangalelwa lo. Ummangalelwa isifebe esikhulu, the great harlot. Okay. Ngicela sikubambe kahle
isifebe esikhulu is not the Roman Empire. Sikufundile lokho last time. Ngithi ubani Exodus 39. Okay, sakufunda ke last time izolo ngike nganikeza ithuba lokuthi again to go through amalokhunga ama-clip ama-VN ifundo esesiyifundile ukwazi ukuhlanganisa kahle konke uma ufuna ukuphumelela kulolu hambo. Kodwa uma unganandaba nje ufundela nje ukwazi kungakusizi ngalutho lokho, hayi awukwenzile ke lokho. Yes. Sifuna ukubona ke lapha ubani? Qala ku this one. Exodus 39 izembatho zabapriest. Sizwile lapha ya ukuthi isifebe simbethe ingubo enjani. Awufunde lapho wemngo ngesizulu ufunde uchapter isambulo 17 verse 16 ngenzela lo ngapha angaphazamiseki afunde le aseyivulile. Wena funda isambulo 17 verse 16. Amen. Sambulo 17 verse 16. Verse 16, izimpondo eziyishumi owazibonayo nesilo lezi ziya kusizonda isifebe, zisenze incithakalo, sibe yize, zidle inyama yaso, zishise ngomlilo, zisiqede. Hayi asibambe lapho. Kodwa ke bengifuna ilokhunga kushuthi la vele sisempondweni ukuthi sichaze ngeimpondo ukuthi lesi sifebe lesi siyokwahlulelwa ngokuthi izimpondo lezi eziyishumi ezikulesi silo ziyakusizonda isifebe, zisenze njani futhi? Izimpondo eziyishumi owazibonayo nesilo lezi ziyakusizonda isifebe, zisenze incithakalo. Lezi impondo noma lesi silo angithi sithe impondo amakhosi alapha eRome okuyiwona ayesombimbini kwi-alliance emhlanganweni wokuba bafeze lenkonzo le yokwahlulela isifebe, kuthiwa ziyokusizonda isifebe, zidle inyama yaso, zisenze incithakalo, zisishise ngomlilo, zisiqede. Yes. So ke inkantolo le ezobe yahlulela la izokwahlulela ngokuthi sigwetshwe lesi sifebe sifakwe enkantolo yokuthi siyehlulelwa. Uma sehlulelwa sibe incithakalo, siqedwe, sidle umlilo siphele. Ngamanye amazwi i-judgment yakhona was a lifetime judgment. I-judgment yokusiphula kuqedwe ngaso isifebe singaphindi sibe khona, kushiswe the whole system yakhona. Okay, sesingena ke manje emfanekisweni we-scapegoat, imbuzi yokuthwala izono. Leya mbuzi yayithwele izono, siyazi ukuthi yayibekwe izono through igazi elalikade lihlatshwa enkuzini nasempongweni eyayizoshiswa emlilweni kanye nenkuzi. Lelo gazi lasithathwa endaweni engcwele la kade lichelwa khona, lakhukhulwa ukuba njoba kade kuklinwa ngalo, uklinwa izono ezayigcwele endaweni engcwele lizesulelwa kule mpongo ukuthi ihambe nazo, iduke nazo.
Sizokuzwa ke lokho ukuthi kuthini lokho. Ngeke ngakuthinta ngaphambilini ukuthi sibe naso isithombe sokuthi lembuzi le imelele uIsrayeli, lo Israyeli ongakwamukeli ukukholwa, omelana nokukholwa. Lembuzi fanele idliwe ibeast. Ibeast mayihlangana nayo idli iqede iconsume. Okay. Uma sifunda incwadini yabaLevi la sifunde khona ngosuku lwenhlawulo kwakukhona izimbuzi ezimbili. Impongo yokuqala eyabulawayo izofakwa emlilweni ishiswe. Impongo yesibili eyayizothwala izono zika-Israyeli ihambe nazo iye nazo ehlane. Icala lani leli bazalwane? Icala legazi. So igazi lizonanyekwa kule mpongo ihambe inemark yokuthi ithwele igazi noma ithwele icala legazi. Njoba ithwele icala legazi, igazi inhlawulo yakhona yigazi. Kodwa sesibalileke ukuthi eyokuqala impongo yayihlatshelwa izono, eyesibili impongo ithwale izono zesizwe ithunyelwe ehlane kwa-Azazeli. Lembuzi yayithwala icala lesizwe, yayingathwali icala lomuntu ngamunye. Bonke abantu noma isizwe sonke, ngoba uNkulunkulu mayibuka isizwe usubuka sibe umuntu munye, athi lona uyindodana yami ngiyakumbiza ukuba phume eGibhithe. So isizwe la it becomes a corporate nation kaNkulunkulu. Uma ikhipha uIsrael eGibhithe is a corporation. It's a corporate. So uyisizwe, one man, uyindodana kaNkulunkulu. Kodwa le ndodana kaNkulunkulu ihambe yafeba, yamhlazisa uNkulunkulu, yahamba yenza izinto uNkulunkulu angayithandi. So le nkosikazi lesi sifebe lesi sizothwala icala laso, sihambe naso, siye naso ehlane. Sizohlangana nebeast, ibeast isamukele izwa igazi lecala. Ibeast isishaya isiqede isifebe, isenze incithakalo, isidle, yenze kuqedwe ngaso, singabe sisaba khona isifebe. Okay? Lembuzi yayithwala icala lesizwe, kodwa ngesikhathi sikaJesu izinto zaguquka. Asiyilaleleke le ndaba ukuthi zaguquka kanjani izinto, ngoba sekufanele ngabe uJesu uthi uthwala icala labo bonke abantu abenze isono. Yes. Kodwa uJesu la uguqula izinto zima ngenye indlela. Ukhona amazwi awashoyo kuMatthew 23 verse 36. La khona sizwa ke manje ukuthi zaguquka izinto. Sizoke sibheke lokhu ukuthi uJesu why ekuguqula kanje. Emthethweni ngokukaMose yayithini indaba yomuntu okhipha igazi lomuntu? Ngoba siyabezwa abapostoli abaprofeti sebelele kuthiwa bayakhala lapha ya, ngithi Isambulo 6, bayakhala bathi kuyoba nini ukuba kuphindiselwe kulabo abachitha igazi labo. Now sesizozwa ke leyo ndaba leyo ukuthi uma leli cala lithethwa lilahla lo wesifazane, kuthiwa uzodliwa isilo simqede owesifazane. Asizwele
36. UkaMateyu 23 verse 36. Ngiqinisile ngithi kini, konke lokhu kuyakufika phezu kwalesi sizukulwane. So uJesu uthi konke lokhu, uthi ngiqinisile. Phinda ufunda. Verse 36. Ngiqinisile ngithi kini, konke lokhu kuyakufika phezu kwalesi sizukulwane. Konke lokhu kuyakufika phezu kwasiphi isizukulwane lesi. Uyasikhomba uJesu isizukulwane. Angazi bazalwane ngoba ngaphambili sike safunda asangezwa ukuthi uJesu ukhomba isizukulwane esinecala legazi. Kodwa sedlulile lapho kalula. Asangakubona ukuthi uJesu ukhomba isizukulwane. Uma ufunda ngenhla ku-35 kuthini? Verse 35. Ukuba kufike phezu kwenu igazi lonke elilungileyo elachithwa emhlabeni. Uthi phezu kwabo igazi lonke elilungileyo elachithwa emhlabeni. Icala lakhona liphezu kwenu. Ma ungafunda lapho njengabafowethu abaningi abafunda bethi leyo nto leyo iza kithi thina balesi sikhathi. Funda 34. Verse 34. Ngakho-ke bhekani, mina ngithuma kini abaprofethi nabahlakaniphileyo nababhali. Abanye kubo niyakubabulala, nibabethele, abanye niyakubashaya emasinagogeni enu, nibaxoshe imizi ngemizi. Obani abenza lokho? U-Israyeli, iJerusalema. Lixosha abaprofethi, abanye liyababethela, abanye bayazingelwa imizi nemizi, bayabaleka bahlala emgedeni. Yithi labo kube kufanele kuse manje kubafowethu abaningi ebekade sinabo sixoxa indaba yokuthi uJesu wayikhuluma nalesi sizwe sakubo uIsrayeli. Emazisi icala lakhe ukuthi lezi zinto ziyokwehlela yena, ziyokwehlela lesi sizukulwane. Isizukulwane i-generation, uma ethi this generation, i-generation ephilayo ngaleso sikhathi kushiwo lokho. Akhulunywe emva kweminyaka eminingi e-1000 noma kungathiwa bazalwane singamaphekula namhlanje. Kodwa umuntu ozwayo onomoya kaNkulunkulu bekufanele uNkulunkulu amlekelele ukuthi ngampela kwakukhulunywa nobani. Ngoba nala ukuthi khona nabamgwazayo bayakumbona, abafowethu abaningi bayayifaka lapho. Bathi nje mawenza isono uyamgwaza uJesu. Nabafowethu abaningi asebephumile emthethweni kaMose bambulekelwa umusa. Kukhona labagaxela khona uma lento ikhanya, lento esiyixoxa la, ngabe ezintweni eziningi bangcothukile, bayibambile igrace kamnandi, kodwa babuyele emthethweni bayothi uNkulunkulu uyabulala, bayothi uNkulunkulu uma ungalaleli indoda ethile uyofa nokufa ngoba usalalela umuntu okuyena obekwe phezu kwakho ukuba akuvulele izinto ezikaNkulunkulu zize ngaye. Bazalwane, umusa ufikile wembuliwe, kodwa namhlanje kukhona abantu abadlala ngawo. Izingane zakwethu ayisizakale izingane zakwethu zingaqhoqhobalwa abantu befeza izinhloso zabo.
le ndaba uyayizwa nje ukuthi konke lokhu kuyakufika phezulu kwalesi sizukulwane. Wedlula kanjani mzalwane lapha? Ukhombe 1000 years to come, kodwa kukhonjwe lesi sizukulwane. Ngoba phela uma ukhomba 1000 years to come, usho ukuthi umthetho awukakedluli. Noma ungathi uwedlulile umthetho awusedlulanga isiphambano. Kodwa uma useza izinto zomthetho, usho kanjani ukuthi awedlulanga umthetho? Inkosi bazalwana asilekeleleni. Sisemsebenzini wenkosi, asikho emidlalweni. Ngamanye amazwi, iJerusalema laba yiyo imbuzikazi ethwala lonke icala. Uma kuthiwa lesizukulwane icala legazi liyoba phezu kwaso, lembuzi eya ehlathini, the scapegoat, ithwala icala lesizwe sonke sakwa-Israyeli. Uma uJesu esekhipha isahlulelo, ngoba sithe uJesu uhleli noyise ehlalweni, ukhipha isahlulelo uthi uJesu iJerusalema laba yiyo imbuzikazi. Uma ufunda ku-35, cela ufunda u-35. Yeah. 23:35. Matthew 23 verse 35. Ukuba kufike phezu kwenu igazi lonke elilungileyo elachithwa emhlabeni. Ukuba kufike phezu, lokhu ukuthi ukuba kufike phezu kwenu akusho thina, akusho ukuthi phezu kwethu, kodwa kushiwo kulesi sizukulwane. Da verse 36, lesi sizukulwane ukuba kufike kuso ini? Igazi lonke elilungileyo lachithwa emhlabeni. Igazi lonke elilungileyo. So ke igazi lonke elilungileyo liyobizwa phezu kwalembuzikazi noma kwalembuzi, kwalempongo ethwala lonke icala lesizwe. Bona ke bayothwala icala kusuka kubani? Uverse bani lo? Kusukela uverse 35. Yeah. Kusukela egazini lika Abela olungileyo kuze kube segazini lika Zakariya indodana kaBarakiya enambulala phakathi kwethempeli ne-altari. Kuthiwa igazi lika Abel, umuntu oqala owabulawa emva koba uNkulunkulu esecreate isizwe sakhe. Umuntu oqala owabulawa uAbel, kuze kofika uZakariya owabulawa ethempelini. Negazi lonke labaprofeti, negazi lonke lenkosi uJesu nabapostoli benkosi nabo bonke abangcwele, kuthiwa liyobizwa phezu kwalesi sizukulwane. Alikuthwalwa, alikubizwa phezu kwaKristu. uKristu akakwazi ukuthi yena ebulewe, kodwa kube uyena futhi othwala igazi lababulali lithwalwe uye. Uthi nampa abantu abazolithwala, bazoliphuza inhlupheko, bazoyiphuza inhlupheko. Izwa 36. Ngiqinisile ngithi kini konke lokhu kuyakufika phezu kwalesi sizukulwane. Uthi ngiqinisile konke lokhu kuyakufika phezu kwasiphi isizukulwane lesi. Not this generation, the first century generation. Kusukela kuAbel kuze kuyofika kulesi sikhathi ababekuso. Bonke laba babulawa igazi labo lizobekwa phezu kwalaba, njengoba kubekwe igazi lembuzi, igazi
lalele inkuzi nelembu nelempongo leya labekwa phezu kwalempongo le libekelwa ukuthi amacala kaIsrayeli icala lesifebe lihamba nalembuzi ukuze amakhosi la awu10 asidla siqede igazi against igazi. Okay, lembuzi ke yathwala igazi lika Abel. Imbuzi ubani manje? Imbuzi uIsrayeli eyilesi sifebe. Igazi labaprofeti, igazi lika Zakariya, igazi labapostoli, igazi labo bonke abangcwele ababulawa ilesi sifebe. Ingakho isambulo sithi kuyo kwafunyanwa igazi labaprofeti nelabangcwele. So ke ubani lo bulawayo? iJerusalem, the great harlot. Akusi iRome azange ibulale abaprofeti. Uma yababulala iRome yayisombimbini noIsrayeli. Uyibona baze bathi uma amaRoma singakwenzi lokhu, they will come and take our land. Ngoba babehlangene neRoman Empire besebenzisana nayo. Kuyibona bakhombayo ukuthi nampa laba behamba behudulwa belandwe endlini kuhlekiswe ngabo egcawini. Asiyeke la siyezwa la kuyahlulelwa, asibukeke kukhishwa isigwebo. Kuthiwa ke mase kuphuma isigwebo salaba abantu sebebaliwe ababulawa, nasi isigwebo esehliswa ijaji. Baya kusenza incithakalo la kade sifunda khona ku16 kuIsambulo 17 verse 16. Baya kusenza incithakalo, basinqunule, ngamanye amazwi basihlubule ingubo zaso isifebe, sisale enqunu, badle inyama yaso, basishise ngomlilo, basiqede. Amen. Lolu ke bazalwane ulimi olusetshenziswa ngabaprofeti uma kukhulunywa ngomfazi ophingile owaphula isivumelwano. Sesiya ke manje kuba profeti ukuthi baprofeta bathina abaprofeti. Sinomprofeti uEzekiel chapter 16, sibe nomprofeti uEzekiel chapter 23, sibe nomprofeti uHosea chapter 2, sibe noJeremiah chapter 4. Bonke laba profeti bavumelana ukuthi kwakwenziwa njani uma umuntu onenga lolu hlobo lwegazi. Lokhu ke bazalwane akukhulumi ngokubhujiswa kwezwe lonke, kodwa ngokwahlulelwa kwesifebe sesivumelwano. Isivumelwano okungukuthi is the old covenant. Uma uzoyifundela wena lezi incwadi, Ezekiel chapter 16, Ezekiel chapter 23, Hosea chapter 2, Jeremiah chapter 4. Ufunde nje, ungesabi ukufunda. Yikho ngibuye nginikeze amagap ngithi eke nihlale phansi nifunde, nihlanganise yonke material. Nasi isifinyezo senkantolo. Sithe umahluleli uNkulunkulu, inkosi egunyaza isahlulelo uJesu Kristu, ofakazi abaprofeti
abapostoli, abangcwele, ummangalelwa iJerusalema elihlubukile labizwa ngesifebe. Umbuso wamaRomane yiwo lobizwa ngesilo, awusisona isifebe umbuso wamaRomane. Umbuso wamaRomane is not a great harlot, but the great harlot iJerusalem. Izimpondo eziyishumi amakhosi ayengaphansi kwamaRoma. Icala ukubulala abaprofeti nokwenqaba uMesiya, bethi uMesiya is not our king is Caesar. Ubufakazi ke igazi labalungileyo, isigwebo, incithakalo nokushiswa, ngamanye amazwi i-desolation, incithakalo yeJerusalem. Jerusalema lagandaywa, itshe netshe phekwetshe lasuka lashiswa ngomlilo laphela laba incithakalo. Isigwebo ke leso. Abafezi besigwebo isilo nezimpondo eziyishumi. Isikhathi isizukulwane sokuqala sikaKristu, hayi thina, not ama-2K. Ama-2K awangeni la, nama-3K asezayo awangeni la, nama-4K, nama-5K, nama-6K, nama-million Ks awangeni la, billion Ks, trillion Ks awangeni la. Elabani licala isigwebo esobani? Esalesi yasizukulwane esasiphila ngesikhathi sikaJesu. Uthi uJesu lesi sizukulwane lesi isona esizothwala icala legazi. Hayi ke ngicabanga ukuthi sengibafundile abalingiswa uma sifinyeza le ndaba ukuthi obani kade besenkantolo, ubani ohluleliwe, wahlulelwe ngayiphi indlela. Ngokombono ke we-audience relevance, la khona sithi obani abalaleli ababelalele ukuthi ubani ozothwala leli cala. Sesizwileke ukuthi ilaba ababekhona esikhathini sesizukulwane sekhulu lokuqala, sekhulu unyaka lokuqala. Labo ababefunda isambulo ekuqaleni babekwazi kahle ukuthi lenkantolo yayikhuluma ngeJerusalem. Namhlanje abafunda iBhayibheli, the readers, kukhona the listeners, abantu okwakhulunywa to, okwakuyibona begeneration, ama-listeners lawo. Thina we are the readers, thina singabafundi, asiwona abalaleli, singabafundi. Sesifika thina sesifunda ukuthi kwenzekani. Akufanele ke siyifake kungakhulunywa nathi, ngoba yingakho abazalwane kulezi insuku behlale bekhala njalo bethi Nkosi, ingaba will I make it to heaven? Asisangeni lapho bazalwane, sesedlula. Inkantolo iyalithetha icala, behlulelwa abehlulelwayo. Abehlulelwayo siyazi ukuthi lo wesifazane kwakukhona abapriest abakhulu, kukhona ababhali, kukhona abafarisi, kukhona abasadusi, kukhona nabo bonke ababengabalaleli ku-Israyeli. Le esengiyibale eqaleni ababe kuyi-authority, laba babizwa ngokuthiwa ilanga leyo bamnyama, alikukunikeza ukukhanya.
bese kuthi laba ababizwa ukuthiwa bayinyanga ibandla, the earth, the nation of Israel, abangakholwa aba-rejecta uKristu kwaze kwasegcineni. Inkanyezi ezawohloka ama-elements omthetho, the building, the sacrifices, the washings, imbhabhadiso yamanzi eyayenziwa. Abazalwane bethu namanje abaningi basayenza leyo mbhabhadiso, kodwa kuthiwa inkanyezi zawa. Iyo yonke lezi zinto ezazenziwa lapho imelela inkanyezi. Kuthiwa izulu labo lanyakaziswa. Yini izulu? Izulu indawo engcwele eyayiphakathi kwabo, okwangena khona umpristi omkhulu kanye ngonyaka. Uma uJesu eyiqeda, uyayiqeda nya ngoba uzomisa izulu elisha nomhlaba omusha, the new Jerusalem that was coming from heaven, the city from God. Now, ayikwazi leyo city uma uphika ukuthi zonke lezi zinto zedlula, awukwazi ukuvuma ukuthi the new Jerusalem has come. Ngamanye amazwi, we do not have the new covenant yet, because the old covenant, the elements of the old covenant asamile. Awakwazi ukuma iJerusalem seluwile, lingasekho seledlulile, seligugile laphela finish. Akwazi ukuma izinto zomthetho. Phela abazalwane, umthetho uhamba uziyofika ku-70 AD. Why uhamba uziyofika ku-70 AD? Ingoba kwakusaqedwa ngawo. uJesu enza egcwalisa yonke imikhosi. Njoba nje sikumkhosi ka6. Siqeda ngomkhosi ka6 namhlanje. Next week siqala umkhosi ka7. La khona sobe sikhuluma ngeTabernacle. Hallelujah. So ke asikuqondeni sikubambe kahle abazalwane, singadukiswa abazalwane abasesikolini esibizwa ukuthiwa ama-futurist, ama-idealist, ama-materialist, ama-dispensationalist, zonke-ke inhlobo, ama-millennialist, ama-post-millennialist, ama-pre, bonke labo isikole sabo sithi kuseza konke lo. Wonke umuntu othi kuseza ukwahlulelwa, nabangcwele basazokwahlulelwa, lo muntu ungena kulezi ikole kade ngiyibala. Kodwa ongena kwisikole esithi konke sekwafezeka nokubuya kwenkosi seyabuya, ilovuma ukuthi i-old covenant is no more, the new covenant sikuyo. Asikwazi ukuthi sikwi-new covenant siphinde seze izinto zakwa-old covenant, imishmash leyo. Ilokho kubizwa ukuthiwa inkwishi. Inkwishi iphethe umbhabhadiso wamanzi, iphethe isidlo senkosi, the holy communion, iphethe ukuthi uKristu usazobuya, inkwishi yonke leyo. Iphethe ukuthi iprofeto zonke ayikafezeki, iphethe ukuthi umthetho wonke akwafezeki, uphethe ukuthi zonke izinto ezashiwo zafundiswa abapostoli ayikafezeki. Kanti lesi sikole esikhuluma sikuso sinombono ophelele othi zonke izinto has been accomplished, has been fulfilled. We are living in the new Jerusalem. We are the city of God, the city from heaven.
We have arrived. We are made a kingdom of God. Senziwe sangumbuso, senziwe saba ngabapriesti, senziwe saba amakhosi. Kodwa uma usabambelele kulezi zinto esikhuluma ngazo, awukakafiki embusweni. Umbuso wakho usawukhomba endulo ezayo. Siyabonga bazalwane. Sisiqeda kanjalo lesi sifundo sethu ukuthi ukuza kwendodana yomuntu kwakuwukuza kwayo ngamandla nasekwahluleleni, hayi nje ukubonakala. Phela uJesu bazalwane akakwazi ukuphinda abonakale ngenyama ngoba akasezile ukuzokwenza umsebenzi wenyama. Usezokwenza umsebenzi kamoya, kufanele abuye ngomoya, ahlale kubazalwane kulendlu entsha, the new Jerusalem, the new heaven, the new city, not the old Jerusalem. Siyabonga bazalwane, siyabonga kakhulu uhamba nami sesifike ku8 simqede upart 8. Then ke Monday siqala upart 1 womkhosi wokugcina, the tabernacle. Inkosi kinibusise, ngicela sikhulekeni bazalwane. Amen.